Oh madoda. Sondela mhlonishwa. Sondela mhlonishwa uzobona lana. Mhlonishwa. Ngihamba kanjani ba? Yasaphila mhlonishwa. Hayi uhamba ngonyanyafu lemoto la. Hayi ngiyabonga laleluni. Sure. Hayi shuthi sithakile la ngazi ukuthi ugula lapha ekhanda enyaweni. Yini lo ithakile? Imbiza ezahlukene phela. Kuphela nothi ugula ngakuphi wena? Khona yomhlumo. Ikhona. Oh, ikanjani isetshenziswa kanjani? Shuthi ayichatha khona. Hayi ngoba ukuthatha kwayo inkinga ke. Chatha kuyinkinga phela ndoda. Asihlala khona hayi lutho. Lutho. Khona ngingakwenzela yona enye eyispecial kodwa sengaba inkukhu ezintathu phela lezo. Ndoda lo ngifuna uyayiphuza phela le. Embhedeni njani embhedeni? Khona futhi yasembhedeni ufike ekhaya wena yonke imithi ngiphethe mina la. Ufuna amawele ngawathola nje la. Baba ngithi ufike ekhaya mina la wena ufika nezinkukhu mina ngunika into zakho. Ngoba ngathi umncane nje unengane engako wena. Mina ngiphethe ihlozi la ngo1600 ungangibona ngimncane lokhu ngaphakathi kumina lo ngikuphiwe nami kokudala nami. Kuyabheda manje phela imali ngifuna le yasembhedeni yaseCameroon manje. Angisama ngapha phela inkukhu embili phela le. Imali phela inkukhu embili. Yona phela yodwa inkukhu 90. U90. Mazi ndoda kuyabheda manje kuno30 lana usame ndoda ukwazi manje. U30% ngokushayisa isithotho esivalo la. Awu kahle ndoda mfethu awungizama manje. Hey kuyabheda kukabi. Uyangilimaza mhlonishwa. Embhedeni ndoda kusenzeke lutho kuyabheda manje awusame manje. Khona impela imbizi wena oshoda ngezinkukhu phela kodwa mawuthi uphethe u30 ngakwenzela ithotho esivalo nangunika isigubhu sonke lesi inkukhu phela nje ukuphuza nje kuphela isivalo nje awu ngeke ndoda phela lezo sivalo leso sokwenza ukuthi namuhla ungalalwa nje ubusuku shothi azibe u3 ke ku10 oyi awu isivalo nje usithathe ngo10 ndoda kuyabheda kuyadula lembiza le samela ngokhipha imali enhlambuluko la hayi kahle ungayenzile kuyabheda futhi abona imali baba kuyabheda Ngcono ukubuthi wena usezohamba mhlawumbe. Hayi ngizobuye ke ndoda ngusame mana awungisame. Khona labo kupetrol ugcwele. Simali lesesikhulu. Angiphela yithi lesenkukhu ezintathu lezi. Awu ndoda ubamba lo 30 ngizobuye ngubone mami mhlonishwa. Ngithi senze kanje ithi ngokwenzela ithi ngapha ngizodlula ngizokwenzela ithothi la ngeke phela ukuthi awu ngihlole awu ndoda ngisame manje awu bafa. Iqalwa yimi ke thi nqanga ushayela yona ukukhombisa ukuthi ishaya. Hayi shaye ngeso manje. Hey. Engikhathele manje. Khafula. Ethi udoti. Hayi kuhle. Ungaze ngathi ungiloyile. Ungathuki ke mayibaba. Hayi flavor yakhona le. Hayi, uthi ngizoyiqeda. Akulalwa ke namuhla. Hayi uthi ngizoyiqeda ndoda baba kanje. Aniphela ngeke uhambe naye ihamba nami. Ngoba ngisazohamba nje inkinga la endleleni. Lutho wena ngeke kuze kulalwe. Hayi uzodlula ngushelele 200 nyana wakho manje. Asaqedile ndoda encane nje. Iyona tetu wakho phela lapho. Hawu kahle mfethu kukabi phela. Sekuphelile njalo. Ngithi ngikubona makuphela inyanga. Bantu ejozini banjani abantu bakhona ezanjani ejozini ndingathi ngakho kanje. Mina ngizokubonamakuphela inyanga wena uhlula ubone mina la unemali. Kodwa vele kodwa ngizothini vele ngihlala emthini. Hayi sho hayi.